Magibela imbebhedla mfazi webhunu. Sigadla senyama safele emazweni. Ndabaza abantu ziyakhulumisa. Abanye abakamboni, abanye besafisa ukumbona. Gadla senyama safele emazweni ndabaza abantu ziyakhulumisa. Makhuluma kwahlula iphoyisa. Maxoshwa imfene kwela kini embodla. Wenkosi yami. Makhuluma kwenzeke empilweni zabantu. Mile ngisentabeni phansi la ejozini kwamhlabi yalingana. Ngithi mawufuna usizo lwempilo yakho. Mawufuna ukuphila kahle, mawufuna ukuthula empilweni. Yasiphakamisa isandla ngithi ngikhona. Waza mawufuna iquality hayi quantity. Zokwelapha mina. Mawugijima hamba kulabo abagijimayo. Angithi ngisho phela mawufuna imagic anginayo. Mina ngazi why nilokho enifona nithi nifuna imali esheshayo kimi ngoba ngiyanikhuza angiyazi madoda. Manje ngenza izinto engazazi angikwazi ukwenza into engayazi. Mina ngifuna ukuthi wazi ukuthi la kukaphoqa izinto la ekhaya. La kukaphoqa izinto ngenkani. Hayi lokuthi ungelila uJesu uzobuya, wake wabuya yini uJesu? Ngathi uhlula umuntu wakini. Ugogo ozala umama wakhe akaze abuye. Ubaba wakho okuzala akaze abuye. Hayi impilo yami izoshintsha kanjani impilo yakho wena ungasukumi? Kade wena usukuma uye esigadleni senyama sikubusise sadla sami siyabusisa siyaphilisa. Dokotela sigadla senyama mina nje angifihli bazalwane. Makumele sithakathe asithakathe, makumele siphilise asiphilise, makumele siloye asiloye. Ngoba yonke into esenzayo iphelela emhlabeni yala emhlabeni futhi. Makhala suka January uzoshaya uDecember. Kuya kuDecember nje uyabamba wazi ukuthi kwenze njani. Sorry. Kodwa uDecember uzoshaya. uDecember ngeke uvinje ukuthi uxakekile wena. uDecember ngeke uvimbe ngokuthi awazi koshaya uDecember unani. Ngeke. Dumula limaza dumula yaphilisa. Sikhethana wena ku YouTube bakhona odokotela. Mina ngilokho ngimile nje ngithi ngisejozini kwamhlabe elingana. Ngisigadla senyama safele emazweni. Mawuthi ufuna udokotela 2+2 abanye bathi sigadla. Ngilokho ngikhona. Ngithi abantu ngibafisela inhlahla nokuphila bakithi. Akukho kuzokufikela endlini cha. Umuntu akasebenze. Umuntu uyodla izithukuthuku zakhe kuyoze kube sekufeni. Ngisho kuwo ngibukayo. Ungayimonazeli into zabantu bayasebenza. Ungabi nomhawu nento omunye umuntu bayasebenza. Wena yini oyenzile usaphila emhlabeni? Sengenzile hayi amadlozi phela amadlozi mayebheda yabheda ngeke uzwalungise wena. Woza kimi sinqamlele. Hayi umthandazo uyogaxa intambo ziyogcwala ukhali intambo. Kuyenzeki nix thakatha. Awubuke la. Angithi nithi abanye baluza ukuphendula, abanye bayashesha ukuphendula. Hey, la ekhaya. La ekhaya, kula ekhaya. Into esikhuluma la esigodlweni, ephelele la esigodlweni. Esifunayo impilo engcono. Nazi izinto. Nazi. Thakatha mothakatha. Thwala muthwala. Thwala. Wendoda, katulindeni. Thwala. Awuphumelele ndoda, phumelele ngoba bakuvalela khona ukuthi mawungakuthola imali ungenza into engcono, phoqa izinto ngenkani. #asiphoqeni izinto ngenkani. Niyekele kuba utamatisi. Nithi niyayazi imithi bese ninika umuthi la uyatatazela uyasaba. Sengiyafa dokotela. Mina ngikukhansela ifoni udlala ngami wena. Ngeke kunika into ezokubulala nokunika into ezokuphilisa. Ngijwayele imithi abanika yona kungenzekile ukuthi egazini. Umuthi onjani loyo? Umuthi bowufaka egazini fanele igazi lishintshe. Uthi uphuma la ekhaya ibikhuluma lento egazini. Uthi uhlala eTexini noma ushayela uze upake imoto ulala uthi ayikhona unginikile lento. Iyaphila lento. Uma ngithi thatha ispoke uhamba usikhulumisa igarage negarage.
Mawufuna usitshele ukuthi siwele emfuleni isiboko sitshele. Mawufuna sithengele isinkwa sipuqe, sinike isinkwa sihlephule isiboko sithengele. Hey, ayekho umehluleli labantu abaphumelele madoda. Ngibhlungu manje, abaphumelele abantu ngenkani ngiyandithanda kakhulu. Sigadla senyama safele madoda, dokotela 2+2. Ukwamhlaba uyalingana phela, akaphili nomfana manje ekhanda. Akaphili. Uthi kunjalo kusazoba njalo futhi. Ngani ngeke kuhlale kunje empilweni? Bakhulumile bakuthandayo noma bangathini noma bethini wena yenza okuhambelana nawe bese uqaphela umngani wakho uqaphela umakhelwane uqaphela umuntu osebenza naye nasi isigadla we anguthola umsebenzi hamba esigadleni ngitshotshela imoto yami hamba esigadleni ngifisa ukwakha umuzi hamba esigadleni bese isigadla umqazululo wenkinga bakithi ngiyakutshela mina isigadla senyama silapha umphefumulo silapha umuntu ngathi mina kimi ngisho kuphi ungafona uthi dokotela ngicela ungixhumanisa namadlozi akini phela ngizokucharge mina vela ayikho into yamahala kodwa ngizokuxhumanisa namadlozi akini ukhulume nawo ukhona le ungazi ufike kimi akutshela ukuthi yini ofana uyenze empilweni kusala mawumele ukhokhe khokha kodwa soncengisana nje kahle empilweni sozifike la siya khona hayi mina ngiyisaba inyoka hayi mina ngiyisaba utikoloshe utikoloshe uyaphila wewe omkhulu babephila nabo kuyaqala ni ngawe thatha utikoloshe ngiyawusaba umkhofu mina ngcono ungenzelele wasentabeni kodwa umkhovu ngiyawuthanda umkhofu mawuthanda ngizoqala nguteste nginika umkhonto ngithi hamba ubulale noma ngithi ungawubulali ngomkhonto ngithi hamba unqume Kondo tena inika umese ngathi ayinquma umkhovu yahluleka yazabhalaka ngenyawo yahluleka ngakutshela mfana msemncane kakhulu ngoba uhlulo kuyibulala lento le uzophila kanjani naye ekhaya Isikhathi senyama ukuthula ezweni ukuthula kubantu dokotela ngilaka emhlabeni ngani mina ngiqhuzela ubuntu ebuntwini angibe namuntu bakithi ngithanda nonke odokotela bonke emhlabeni wonke jikelele ngiyabathanda baqhuzela isintu sakithi baqhuzela ubuAfrika baqhuzela ukuthi thina singobani sivelaphi akithi phela thina siyelapha angithi thina siphethe impande wena nje ungitshela awuzi ngani kimi awusho awuzingani kimi iyasha inhliziyo iyosho kuze kube nini ngoba makufanele ukhala nje udanca lutho kodwa ngithatha ungibeke sikhathi senyama zafela ngani ngiyazethemba mina bathi kunjalo hayi angifuni ukukhuluma kakhulu ngithi mina mawufuna uphondo nalo uthwasila kwenzeki lutho woza ufunani hayi izinto phela nginazo mina futhi ngiyazenzela ngilaka emhlabeni ngani awu nkosi yami ake silekelele nabantu abafuna ukulekelelwa siphusheni sephambili lalelane inombolo yami ithi 072 737 8514 ngiyafoneleka 3 ekseni angitholakali ngale ka 6 kunjalo ngithatha le video ubatshele bonke ukuthi isigadla siyahlala hlanya isigadla siyahlala bye bye